Gama lami ngu-Amatula, sizokwenza ama-multi-step inequalities 2. Manje lana bathi xazulula u-x, sino 5x umhlanganisa no-7 omkhulu kuno-3 no-x plus 1 ophindaphindiwe. Masizame ukuqhelisa u-x eceleni kule inequality, u-5x hlanganiswe no-7 omkhulu kuno-3 x plus 1 no-3x uhlanganiswe no-1 emabracketini ufana no-3 uphindaphindwe ngo-x uhlanganiswe no-3 uphindaphindwe no-1 lokhu. Manje kuzoba u-3x hlanganiswe no-3 ngalena. Manje masifuna ukubeka u-x esandleni sokunxele singasusa -3 ngapha nangapha sidivide ngo-3 inhlanga zombili ukuze sisuse u-x ngapha. 9 lakhona lizosinikeza u-2x hlanganiswe no-7 nophawu lwethu ngapha u-3x bazosusana sisale nalo positive 3. Sizosala no-positive 3 lapho nophawu lwethu lolu. Manje ke sifuna ukususa lo 2 -2 -7 sorry, sizodivide ngayo inhlanga zombili. -7 uzosusana sisale no-2x nophawu lwethu bese ke ngapha sisala no-1. Manje ke esikufunayo manje sifuna u-x. Sifuna u-x lana, sifuna ukusala nalo x. Indlela yokuthi sithole u-x lana ukuthi sisale no-x ngapha esandleni sokunxele, sizodivide inhlanga zombili ngo-2. Sizodivide ngapha nangapha ngo-2. Ngapha kuzosala u-x ngoba 2 no-2 basusene bese ngapha sisale no-2. Manje ke u-x mkhulu kuno-2 asidwebe umugqa wenombolo ukubonisa le mpendulo yethu esiyitholile. Sidwebe u-3 -2 1 0 1 2 3. Manje lana kuthiwa u-x mkhulu kuno-2, asimfaki u-2 ngoba akushuwanga ukuthi u-x ulingana no-2. Manje sizofaka indilinga evulekile ukuchaza ukuthi asimfaki u-2. Sifaka indilinga evulekile. Mase siqeda ukufaka indilinga evulekile ku-2 sizodwebela amanani angaphansi. Sizodwebela amanani angaphezulu angaphezulu kuka-2 ngoba kuthiwa u-x mkhulu kuno-2. Ngakho-ke lokhu kuchaza ukuthi sizodwebela amanani angaphezulu kuka-2 kanjena. U-2 asimfaki. Senze isibonelo lana ukuthi sibhale zona. Uthatha lana u-0 umfake la kuno-x khona ukuze ubone. Lana impendulo yakhona izokunikeza u-7 nophawu lwethu bese ngapha impendulo yakhona ikunikeza u-3. Lana ngempela u-7 mkhulu kuno-3 ngakho-ke lena yona ilungile. U-0 senze kahle samfaka kulo mugqa wethu esiwudwebele. Asizame engeke isebenze, asizame u-3 esingamfakanga. -3 simfaka la kuno-x khona esibalweni sethu. Uma umfaka u-3 ngapha mawenza lesibalo lesi sizokushiya u-8. Faka uphawu lwethu, ungalikhohlwa uphawu. Bese ngapha u-3
3 mawuhlanganisa no-1 phindaphinda ngo-3 uzokunikeza u-negative 6. Lokhu kena akusilona iqiniso, ingakho u-negative 8 ngeke abe mkhulu kuno-negative 6. U-negative 6 uyena omkhulu, ingakho-ke lo negative 3 singazange simfake ngoba akafuneki yena ngaphansi kwezinombolo lezi. Ngakho-ke iyona impendulo yethu le. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths uthole ezinye izibonelo, uqhubeke njalo nokufunda nathi.